wethu Maria wayenayo mhlawumbe amandla okushintsha whatever ukuthi uJesu abe yiyo ngendlela ayifuna ngayo wakungeke sakwazi because uze vele uJesu eseplanele. Then ke ngamanye amazwi akwazi ukufa imvana kuphinde kufe nalo olethe imvana. Hlala nathi uzinze unethezeke sikuchazela uhlobo lomuntu uJesu ayilona. Alright, this is the new move of the Holy Spirit. We are back and we are about to speak about Jesus Christ today as we once before spoke about the Holy Spirit. Namhlanje ke njengoba nibona angihambe ngedwa, ngihamba nezingonyama, ngihamba namakhosi. Amakhosi ke akhothama kulene uJesu. Sikhulume ngomoya kakhulu la last umoya simchaza ukuthi ubani nemisebenzi yakhe. Kuvele ukuthi emsebenzini yakhe umoya uzosifundisa konke asiholele kulo lonke iqiniso. Ekusiholeleni kwakhe kulo lonke iqiniso sifike la khona sifuna ukukhuluma ngalo iqiniso saze safika la sizothi khona uJesu uyikho konke. Namhlanje okuyilokho esizokusho sizothi uJesu uyikho konke. Namukelekile hlalani nizinze ninethezeke nisekhaya la kamoya. Njengoba bengithe angihambi ke ngedwa ngihamba nesihambeli zami ngapha nginobaba uNdumiso umfowabo Shabangu, ngibe noVusi umfowabo Masibuko, bese ngiba nomfundisi uLunga Magubane. Nginibingelele nginamukele bafuthi egameni lika Jesu Kristu. Ngithemba ukuthi niyaphila. Sibingelele Shantu, siyabingelela siyami nakubabukeli egameni lika Jesu, sibingelela nezihambeli esinazo namhlanje. Amen. Baba siyabingelela mbatha mfowethu, siyabingelela bafuthi esinabo nabo babukeli ohlelo, siyabingelela kakhulu. Amen. Magubane siyabingelela mbatha siyabonga kakhulu ukuthi sibe kunkundla yethu, siyabonga kakhulu. Amen. Sithemba ukuthi niyamukelekile. Banibingelela bafowethu, niphile nje, inkosi ihlale nani, nizinze impela nenethezeke, nqinisekile ukuthi kukhona enizokufunda namhlanje. Sizobheka uJesu eyikho konke. Ziningi indlela esingambheka ngazo. Ngizoqala kulokhu kokuthi ikhona into ethi uJesu uma ekhuluma noNicodemus athi ke njengalokhu uMose ayiphakamisa inyoka yethusi ehlane, kanjalo neNdodana yomuntu imelwe ukuphakanyiswa. Namhlanje sizoyiphakamisa. Ekuyiphakamiseni kwethu siyiphakamisela ukuthi ke niyibheke ukwenzela ukuthi nizosinda. Kunanoma ngabe yini enibhekene nayo, kunanoma ngabe yini enidlayo okufana nalezi inyoka ezazidla abantu, njengoba uJesu ethi njengalokhu ethi uMose ayiphakamisa inyoka ehlane neNdodana yomuntu imelwe ukuphakanyiswa. Sizophakamisa yona ukwenzela ukuthi nawe ekhaya iNdodana yomuntu mase sisiphakamisile uyibheke. Lithi ke izwi umuntu angesokhele isibani asibeke ngaphansi kwetafula. Manje isibani esokhelwe ezinhlizweni zethu kusifanele ukuthi sisiphakamise isibani ukwenzela ukuthi nawe ekhaya uzosibona. uJesu ke uyisibani, uJesu ukukhanya, uJesu ulilanga. Elithi iBhayibheli akudingwa nasibani ngoba uJesu ulilanga. Bafowethu, ngicela ukuthi nje kuleyo ndawana yokuphakamisa uJesu ukwenzela ukuthi abazombheka bezosinda, abazombuka bezosinda, ngoba kuyavela ukuthi uma umbuka kukhona izinto ekumbukeni kwakho ezithathwa kuye ziphile kuwe. Njengoba ngibuka nakho ukukhanya ongibukayo uyabona ukuthi ngiyakhanya njengoba ngikhanya la. So nakanjalo uma siphakamisa uJesu simphakamisela ukuthi kubukwe yena njengenkosi, simphakamisela ukuthi ke nabazombuka basinde, mhlawumbe futhi abegcine abanye befana naye. Egameni lenkosi uJesu Kristu ngicabanga ukuthi noma ubani ngoJesu amamukele uvumelekile ukuthi ke ebese ethola ithuba noma ethola iplatform yokumveza okanye yokufakaza ngaye ukuthi ke ungubani lo Jesu amamukele, wezwani ezemamukela. Ngizokubuza okunye uma silokhu siqhubeka, ngizoza nakho. Ngicabanga ukuthi ke angizukukhomba umuntu bafowethu
kuphela sizonikezana ithuba njengendlela esonikezana ngayo ithuba uqalisa nje sikhulume ngoJesu oyinkosi njengalokhu uMose ayiphakamisa inyoka yethusi ehlane kanjalo neNdodana yomuntu imelwe ukuphakanyiswa sizophakamisa yona ngendlela nje uJesu omaze ngayo nasazambule ngayo empilweni yakho since wamamukela uvumelekile ukuthi ngaleyo ndlela leyo umphakamise namhlanje kule platform yanamhlanje egameni lenkosi uJesu Kristu amen. Amen. Amen baba. Cha abanye yokusho isikhathi mfowethu so Yeah. khulumeni Yeah. kunendatshana la before singena uma sikhuluma ngayo eyambulwa nje kimi. Yeah. Sikhuluma ngento yokuthi kuyenzeka or ukufunda kuyasisiza ekwazini because kuyenzeka ukucabanga ukuthi useqinisweni kanti awukho eqinisweni Yeah. ucabanga ukuthi usendleleni kanti awukho endleleni. So ngabheka ke izwi uma uJesu ezothi ngiyindlela neqiniso nokuphila so mangibheka nje leli izwi lilodwa ngabuka uJesu kusho ukuthi uma ungenayo uJesu awunalo iqiniso, uma ungenayo uJesu awukho endleleni, and uma ungenayo uJesu awunako ukuphila. So enkulumeni namhlanje nje sisaqala ngifisa ukuletha lento yokuthi whoever ocabanga ukuthi usendleleni kodwa uma engamukelanga uJesu akekho endleleni. Whoever ofuna ukuphila noma ocabanga ukuthi unokuphila, because ukuphila esikuphila enyameni njengamanje akukhona ukuphila kwaphakade, but kunokuphila okutholakala kuJesu okuphila kwaphakade. So ngifisa nje ukuveza leyo ndatshana nje sisaqala la ngoba kusuke kwambulwa lento kimi yokuthi kuyenzeka ukuthi sicabanga ukuthi siseqinisweni or ukufunda bese kusisiza ngokwazi kangcono ngeqiniso. Uma uJesu nje eveza lento yokuthi uyindlela neqiniso, so ababe naye babheka bake bathi ukubheka ukuthi ukhuluma ukuthini, because thina besilokhu sihamba naye sicabanga ukuthi sihambe eqinisweni noma sihambe endleleni, kodwa uma eveza lento so iyambuleka kuba ukuthi kungenzeka ukuthi thina sinalento ukuthi siseqinisweni kanti asikho eqinisweni. So nje ngifisa nje ukuveza lento qala nje encane ukuthi whoever ekhaya ocabanga ukuthi ukufunda kabanzi ngoJesu ku-wrong, ngifisa ukuletha into yokuthi ukufunda kabanzi ngoJesu ku-right, because sizoveza noma sifuna ukuthi sazane neqiniso, sithole iqiniso eliphelele ngoJesu. Amen. Ba umazibuko ukhuluma into ebalekile kakhulu. Ngiyacabanga ukuthi iBhayibheli likubeka kucaca ukuthi uNkulunkulu uthanda bonke abantu basindiswe. Angagcini futhi lapho athi bafinyelele ekulazini iqiniso. Now enye into ukusindiswa, enye into futhi ukwazi iqiniso. Now amazwi lawa akawakhulumayo ngicabanga ukuthi ngingawagcizelela ngokuthi as much as singafinyelela entweni yokuthi sesimamukele uJesu, kodwa asiphushe ngayo yonke indlela ukwazi iqiniso. Now iqiniso uJesu. Iqiniso uJesu. Now uma iBhayibheli lithi uJesu mayethi ngiyindlela neqiniso nokuphila okuphakade, esethi akekho ozoza kuBaba ngaphandle kwami. Kahle kahle okuchaza ukuthi kungenzeka simfune uNkulunkulu but singamtholi uma singaqalanga sathola uJesu, ngoba uJesu uyindlela eya kuBaba. Now ma singafocus kakhulu entweni yokuthi sambule uJesu kanjalo siyakwambula kuBaba. Nginento ukuthi ngiveze kulesi sikhathi samanje sokuthi nakhona lento ayigcini ngokuthi noBaba ambulwe, but isizogcina nasekuthenini lo ombule uJesu wambula uBaba. Ekumbulweni kaBaba kuvela yena lo ombula uJesu, ngoba ukuphila kwethu ufihlwe noKristu. Okuchaza ukuthi uma ngikholiwe
ngiyibeliever ngifuna ukwazi ngoNkulunkulu. Now i-system uNkulunkulu angenzele yona yokuthi ngifuna uJesu. Now once ngamthola uJesu and once sengibheka yena uJesu ngifinyelela entweni yokwazi uBaba. Kanti mase ngazi uBaba sengifinyelela nesentweni yokuzazi mina. Nkosi So yabona ukuthi lento kaJesu ibaleke kanjani ngoba abantu ngeke bazazi ukuthi bawobani until they find Jesus. Until they find uJesu. Nkosi. And nakhona they want ukufinyelela entweni yokuthi bazi uNkulunkulu bengamazanga uJesu. Because uJesu kahle ngivamisile ukuthi ngithi uyindlela eyenziwe yokuthi uNkulunkulu aziwe. Ngamanye amazwi uma ufunda iBhayibheli kuHebrews chapter 1 iBhayibheli lithi uNkulunkulu wakhuluma kokhokho bethu ngabaprofeti nangendlela eziningi ezahlukene ngekhathi eziningi, but izwi lithi ekugcineni wakhuluma kithi ngeNdodana yakhe. Now uma ufunda kuJohn, I think u1 John chapter 5 from verse 20 mangaphosisi la likhuluma ngokuthi uJesu uze ukuthi sibe neunderstanding yoNkulunkulu oyiqiniso. So uma ngempela singeza ukuncika entweni kaJesu uNkulunkulu oyiqiniso ngeke simazi. Nkosi. Baba shabanga. Nkosi yami, ngiyabonga bengisalinde iprotocol kokuphela. Kuthi la ngikhonza khona sikhuluma abafundisi bengakakhuluma. So mholi ukhuluma uqala ngokukhuluma ngokuphakamisa uJesu. Waveza ukuthi njengoba uMose ayiphakamisa inyoka ehlane kanjalo nendodana imelwe ukuphakanyiswa. Kukhona ivesi lapha elithi uma ngiphakanyisiwe mina ngidonsa abantu. Uyabona nje mhlawumbe lo message yokuphakamisa kaJesu iyona bekufanele ihambe ebantwini iyongena emasontweni ukuthi asingaphakamisa okunye siphakamise yena, because ekuphakamiseni yena kunesithembiso sokuthi yena uzodonsa abantu. You know, so sizoyikhipha le function yokurecruiter uma ngabe siphakamise yena, because uthe if I be lifted up ngizodonsa abantu. So now mawukhuluma ngale nto yokuphakanyiswa, uyabona ukuthi uJesu uveza into yokuthi into eyenziwa uMoses was a shadow and an illustration of what was to come. So kuthiwa njengoba uMose wayephakamisa inyoka ehlane kanjalo nendodana imelwe ukuphakanyiswa. So fanele siyochecka lapha emuva ukuthi kwakwenze njani ehlane kuze kuphakanyiswe inyoka. And le nyoka ephakanyiswayo nje iphakanyiswa yenziwe kanjani. You know, because yonke leyo nto ke izokuvezela icebo likaNkulunkulu ngoJesu ekuphakanyisweni kwakhe. Ukuthi lapha nehlane kwaba nenkinga yokuthi abantu balunywa zinyoka. Kodwa uNkulunkulu brings about a solution eyinyoka. So uthi akukhandwe inyoka. Silunywa zinyoka la kodwa uthi akukhandwe inyoka. Kusho ukuthi ecishe ifane nalezi zinto ezisilumayo. So kukhandwa inyoka. And into engimangazayo ukuthi inyoka mayikhandwa kwakucollectwa amagolide abaphuma nawo ukuthi ke ashawe into the shape of a snake, which is a shadow and an illustration also kaJesu kuthiwa wenziwa isono. So uJesu washaywa into the shape of a sin, into eyayiprofethwe ngalesikhathi kushawa amagolide into a shape of a snake. And iBhayibheli liveza ukuthi ngoba uNkulunkulu walithanda ngakizwe waze wanikela ngendodana yakhe ezelwe yodwa, precious. So ngalesikhathi kunikelwa amagolide ay precious, kusho ukuthi kwakuyishadow and an illustration of what was to come. Kuzosuka into eyayi precious iyoba isono ukuze kusinde abantu abasesonweni. Now la kwenziwa inyoka lithi iBhayibheli yenziwa inyoka zangasuswa lezi eluma abantu.
kwathiwa akuphakanyiswe leya. So now there's a choice manje yokuthi uyaqhubeka uyalunywa ufe noma uyaqhubeka uyalunywa bese ubheka leya uyasinda. Awususwanga emhlabeni wesono. But kukhona isono kunjalo, kukhona umuntu ophakanyisiwe as your sin ukuze uma ubheka yena lokho okukulumayo kungasabi, hayi ukuthi njengoba sithina sithi sikholwa uJesu, hayi ukuthi asingene ezonweni noma azikho izona azisi-affect, kodwa sithemba into eyodwa ukuthi uma sike saphakamisa amehlo ethu sabheka lo lezi inyoka ezilumanayo azifinyeleli kithi noma zisiluma asenze kulutho because kuphakanyiswe lo. So ngamanye amazwi, if the message can be Christocentric, wonke umuntu athi uthi Paul lapha ku Hebrews 12 uthi sibhekile kuye uKristu ongumqalisi nomphelelisi wokukholwa kwethu. And lento ukuthi sibhekile isho khona ukuthi ukhona umuntu ekufanele apha there needs to be a reference. Ngoba nje sithi akaphakanyiswe ke ila kuzoqala khona ukukholwa kwabantu. Angisho kuthiwa he is the foundation yokukholwa kwethu. So okusho ukuthi uma engaphakanyisiwe ifoundation ayikho. And uma ingekho ifoundation then akukho ukufika eqinisweni. And uma kungekho ukufika eqinisweni, remember nomoya ongcwele size simthola ngenxa yokuhawukelwa la emseni yokuthola uJesu, yokutholana noJesu. Mhlawumbe ngingathi yokuthola uJesu but yokutholana noJesu, ngoba awukwazi ukufinyelela kuBaba ngaphandle kaJesu, awukwazi ukufika kumoya ongcwele ngaphandle kaJesu. And therefore kusho ukuthi kahle hle into ekufanele ibe emphasis emabandleni ukuthi akuphakanyiswe uJesu ukuze abantu bezodonseka automatically, asizuyo recruiter. Amen. But sizophakamisa yena nje kuphela. La kulo Jesu esimphakamisa namhlanje kuvela ingcenyana ukuthi uma sesimphakamisile siyamchaza, ngoba lapha njengoba uyichaza ukuthi kwakuyinyoka eyenziwe kanje, yenziwa kanje, yenziwa hlobo luni lomuntu uJesu ophakamiswayo. Mhlawumbe omunye uyazibuza ekhaya ukuthi ke okay siyanezwa nithi nizophakamisa uJesu uhlobo luni lomuntu. La kunengcenyana engifisa ukuthi siyichaze ngama characters kaJesu nange nature yakhe. Sithola ukuthi ke uma sifunda uJesu ubephila ewumuntu with a human nature and also with a divine nature. Okufanele ukuthi kwayona leyo uma esephakanyisiwe simchaze ukwenza ukuthi nomuntu ombukayo ezom-understanda, nomuntu futhi ombukayo ezofika kulokhu kufinyelela kukho ukulazi lonke iqiniso. Kukhona into engiyithanda ngecharacter kaJesu ecishe ifane nekamoya oyingcwele. uJesu ngimbamba uma ezokhuluma noPetro kwenye indawo, athi ke Petro, wena ngikuthandazele ukuthi ukukholwa kwakho kungapheli. And also I find a scripture saying that umoya oyingcwele uyasinxusela kuNkulunkulu ngokububula okungenakuphinyiselwa, which is uJesu and also umoya oyingcwele doing ifunction ecishe ifana okanye eyodwa. And also when you open the book of John chapter 17, you find uJesu athandaza athi Baba bekulo lona izwe lolo, ukusho ukuthi wayesinxusela esithandazela ukuthi ngibathandazela ukuthi bekulo kodwa bagcine bekulo Baba. And which is okufanayo icharacter yakhe nekamoya oyingcwele. Ngitheke mina kuJesu ewuhlobo lomuntu ayeyilo, kukhona a divine nature and also a human nature. Ngifisa ukuthi singene kule yokuthi ke kungaba kuwe ukuthi wena uzongena ohlangothini lokumchaza kwi divine nature or kwi human nature. Kwi divine nature kuvela ukuthi ke uJesu icharacter yakhe ithi ke pre-existent. Ngaphambilini when you look at chapter 1 verse 1 or the book of John, kuthiwa eqaleni wayekhona engulizwi. Then uhlobo lomuntu lo umuntu lo ophakanyiswayo namhlanje uJesu igama lakhe, kuthiwa ke eqaleni wayekhona
engulizwi. Even abaprofeti bekhuluma ngaye, and ekukhulumeni ngaye kuvela ukuthi ke kunamagama ama-titles ababe wabeka ngayo kuthiwa iNdodana yomuntu, and igama elithi iNdodana yomuntu or the Son of God. Leyo nto leyo ikhuluma into yokuthi vele uhlobo lomuntu akayilo alifani nalolu thina esiyilo, which esifika manje kwi-divine ukuthi ke this is the Son of God. Abanye bathi kwi-human nature umntwana lo kaMaria. Uma sifika kwi-human nature singamchaza, sichaza ukuphilisa kwakhe abagulayo, imisebenzi yakhe, nokuhamba efundisa emasinagogeni, nokuvusa abafileyo njengoba ekwenza. Kungaba kuwe ukuthi uzoyingena ngaphi. Ngifisa nje ukuthi kodwa ephakanyisiwe yena ichazwe i-divine nature, iphinde futhi ichazwe i-human nature. Kwi-human nature kuvela ukuthi ke umsebenzi wakhe ithi ingelosi uGabriel lo uye ozosindisa abantu bonke abampofu, igama lakhe uJesu. Uma kuhamba isikhathi abanye bathi into ethi ke Christ Jesus ivela uma kuhamba isikhathi emva kokuba kwehle umoya ongcwele phezu kwakhe. Abanye bathi le yokuthi ke uChrist isuka vele ekuqaleni because kuthiwa uMaria uzosibekelwa umoya ongcwele ekuzalekeni nje kwakhe uhloba yilo. Abanye bathi kusukela vele nje endulo wayevele khona ekuNkulunkulu enoNkulunkulu. uJesu lo uphakanyisiwe sichaza yena, sibheke yena, sifisa ukuthi konke umuntu ombhekayo ebelazi iqiniso. Nangu uJesu bafowethu, asiqhubeke futhi ngendlela esingamchaza ngayo. Cha, nginento kimi wethu ethi mhlambe angeke sichaze konke ngaye. Yep. Okwanamhlanje. Kodwa nginesifiso sokuthi nabo babukele ekhaya. Ngigcizelele lento. Ekade silokhu siyisho kusukela eqaleni. Ukuthi uJesu kumele ukuphakanyiswa. Amen. Now ngibuka ukuthi njengoba mangiqala ngithi abaprofeti bakhuluma ngendlela eziningi, bakhuluma ngoNkulunkulu, kodwa bakhuluma ngendlela eziningi. Now ekugcineni sathola ukuthi uNkulunkulu wakhuluma ngoJesu, ngoba isizathu esenza ukuthi uNkulunkulu akhulume kusukela kuGenesis elokhu ekhuluma ukuthi uNkulunkulu aziwe, ngoba akulula ukuthi sikholwe uNkulunkulu esingamazi. Kanti ukuze sibe neboldness uNkulunkulu wethu sibe convinced ngaye ukuthi simazi. Now ngendlela ukuthi balokhu bakhuluma ngaye, but uyabona ukuthi in the Old Testament I think umfowethu uchaze kahle ukuthi izinto eziningi beziba ishadow, izinto eziningi bekuba ama-illustrations, and sikubonile esikhathini esiningi izinto ezisilimazile endleleni ukuthi sisuke sanaka ama-illustrations, sakhohlwa ukunaka the real substance, because lezi zinto not ukuthi i-message kwaku ileya nyoka eyenziwa, but i-message kwaku uJesu. But ngenxa ye-understanding ngalesiya sikhathi into eyenziwa kwakuyinyoka, right? But inyoka sesiyathola ukuthi leya nyoka kungasinyoka, but uJesu, and sikuthola lokho in the New Testament. And I think i-emphasis kakhulu njengoba siphakamisa uJesu, ngiyafisa ukuthi abantu bazi ukuthi uNkulunkulu number 1 akashintshi kwi-character yakhe. uNkulunkulu wethu selokho aba uNkulunkulu kusukela ngesikhathi eba uNkulunkulu, akakashintshi. Why ngithi akakashintshi? It's because of izwi lethi uNkulunkulu wethu has no variableness, has no shadow. He is not a man to lie. So uconsistent. Now githi thina esilandela uNkulunkulu kwamele sibe convinced ngalendlela ukuthi
njengoba simlandela simbuka kuJesu ngendlela ukuthi uJesu uJesu walking on earth wayengahambi nje for the sake of ukuhamba but was fully demonstrating ukuthi ubaba ungubani. Now yonke into ubaba ayiyo siyibona kuJesu, yambuliwe kuJesu. Ngamanye amazwi uNkulunkulu akayiyo into engekho kuJesu. So yonke into uNkulunkulu ayiyo ikuJesu. So njengoba siphakamisa uJesu sithi uJesu uyinkosi futhi umsindisi, I think abantu kumele bafinyelele kulento ukuthi bakholwa amagama abawasebenzisayo. Njengokuthi uJesu ubizwa ngomsindisi, okuchaza ukuthi ayikaze yaba khona into ukuthi uNkulunkulu uke wafuna ukudestroy umuntu, but iposition kaNkulunkulu ihlezi isekuthenini ngifuna ukusindisa umuntu. And lokho sikubona kuJesu njengoba sifuna ukuthi sithi masimaphakamisa but sibe sigcizelela into ukuthi kulo uNkulunkulu esikholwa uye uNkulunkulu ongashintshi, because ukuza kukaJesu was to reveal kithi ukuthi uNkulunkulu ungubani. And njengoba ngishilo ukuthi uJesu maye reveal uNkulunkulu ukuthi ungubani, uthi uNkulunkulu eserevealekile kithi ukuthi ungubani, nathi siyithole ukuthi singobani. Ngamanye amazwi sigcina ngempela singena khaca esimisweni noma esimilweni sikaNkulunkulu, not because of mhlambe sekunezinto ezingcono esizenzile, no, sisuke sagcila kakhulu ekuthenini sambule uJesu. Now uma uJesu sambuliwe sambuleleke ubaba, now uma ubaba esambulekile sambuleleka nathi. Now ngaleyo ndlela uKristu wafomeka kithi, sagcina si-image kaNkulunkulu ngokuphelele, sagcina si-image kaKristu ngokuphelele. And njengoba ngithi bengifuna ukuyi-emphasize ukuthi inyoka zibadla nje hayi ukuthi uhlelo likaNkulunkulu, zibadla nje inyoka, they have chosen not to trust uNkulunkulu. But uNkulunkulu is making a way yokuthi nansi indlela, here is my character, ngifuna ukunisindisa, right, ngifuna ukunisindisa. And iposition kaNkulunkulu leyo ehlezi ikhona, God wants to be a savior, not a killer. uNkulunkulu wants to save, not to distract. And I guess ukuza kukaJesu revealed uNkulunkulu ngokuphelele, and also kwangaphelela lapho revealed also i-character kaSathane, revealed also i-character yomuntu. Because we tend to believe now ukuthi kahle uma lezi zinto bezenzeka in the Old Testament sesiba fully convinced ukurefer ezinye zakhona njengama illustrations, njenge typology, ayilezi zazenzeka to ukusiyisa kuJesu. Yazi uma usakhuluma kufika umbhalo othi bhekani uthando asinikeze lona ubaba lokuba sithiwe singabantwana bakaNkulunkulu, bese kuthiwa ke futhi siyibo izwe alisazi, kuthiwa ke akukabonakali esiyakuba yikho, kungakabonakali esiyakuba yikho sisengabantwana manje. Bese lithi iBhayibheli uma nje sazi ukuthi uma eke wabonakaliswa siyawufana naye. Manje uma usakhuluma le nto leyo, uma nje sisimambula Nkosi, uma simambula ukhuluma into yokuthi ke uma sambule yena sizokwazi ubaba, then uma sesazi ubaba kwanathi sizozazi ukuthi singobani, le elele ekuthenini nje uma eke wabonakaliswa thina siyawufana naye. Baba Shaba, ngangazi ukuthi ungathini kulokho engubeka eqaleni, mhlambe ekuchazeni ukuthi uhlobo luni lomuntu uJesu ophakanyiswayo namhlanje. Amen. Jesus Christ is 100% man and 100% God. uMary wazala uJesu. Yep. Kodwa kamzalanga uKristu. Ngoba lento ethi Jesus Christ akusilo igama nesibongo. Yep. I-nature yale creature. Ukuthi by Christ means the anointed one. Yes. And then uJesu means the savior.
umsindisi, yes. So makuhlangene lezinto zenza i-divinity nenyama zihlangana. Inceku ithi ukuze simazi kwakufanele azambule kuthini. Khumbula masikhuluma ngendaba kaMongcwele ukuthi uthi uJohn sinibhalela because we have seen and touched. We now bear witness ukuthi lento esiyikhulumayo siyayazi. So lapha Hebrews chapter 1 verse 3. Okay, mhlambe before sifika lapho uIsaiah mayempresenta uJesu embona ezofika uthi for unto us a child is born. The child is Jesus. And a son is given. The son is Christ. Angithi sizama ukuchaza the nature of this creature. So God gave us the son. uMary wazala umntwana, the child. So uMary akamzalanga uChrist, lo we divine nature. Into engenza ukuthi kucace ukuthi akufanelanga simkhonze uMary ukuthi sazi ukuthi akamzalanga uChrist, wazala uJesu. And asikhonzi uJesu ngoba ewumuntu ozalwe uMary, but sikhonza uJesu ngoba ewumuntu ohlanganise the divinity and nomhlaba. And therefore we are actually after the Christness of Christ and not after the Jesusness of Christ. Which is why uma sikhuluma into sizothi, then it's not about utu John lapha ku chapter 6. I think we spoke about this verse. Yes. And it's the spirit that gives life. So now it's Christ that gives lives. He gives lives to wonke umuntu, Christ, not Jesus. So masithi siphakamisa uJesu enoKristu, enguKristu. So uthi ke uHebrews, Hebrews, Hebrews says Christ is the expressed image of God. So uthi uJesu yena mayevela lapha kuJohn uthi whoever seen the Son has seen the Father. And therefore sivumelana ukuthi ke the expressed image, uma ufuna ukunderstand ubuNkulunkulu bakhe bonke fanele ubuke uJesu. Hence the emphasis ekutheni asiphakamise uJesu ukuze ithi inceku sibuka uJesu sithola uNkulunkulu bese sizithola thina. Yindaba because uJesu uphelele ekubeni the expressed image of God. And uma uJesu eba yi-expressed image of God, then masibuka yena siba njenganaye. Okusho ukuthi we become now the image of God. That's why ethe mabeqala wathi asenze umuntu ngomfanekiso, in our image, in our likeness, asifuze. There is a plurality kuleli gama lokuthi ke ethi asenze. Let us uthi asenze umuntu asifuze. So ngasikhathi umuntu ephuma entandweni kaNkulunkulu wabalekela the likeness. So uJesu angithi la verse iBhayibheli ukuthi uAdam wesibili. So uJesu mayevela uzobuyisela umuntu kuleya likeness. So uma simbuka uJesu simbuka ephethe lobuthathu kuye eyedwa. Lithi iBhayibheli khona la lithi khona kuKristu buphelele bonke ubuNkulunkulu. Kuyisihlokwana ngisazi ukuthi kuyiphi incwadi kodwa nje nginesiqiniseko ikhona into esho njalo njengoba uchaza ukuthi ke uphethe isithombe sonke. Of course ukuhamba nje kwakhe la phezulu komhlaba it's not njengoba kade usho ukuthi it's not just ukuhamba but uphethe isithombe sonke sokuthi uma sibuka yena sibuka lethu uNkulunkulu afuna ukuthi thina sifinyelele ekubeni hiyo njengoba silahlekile. This is the new move of the Holy Spirit. Isiphakamisa uJesu bafowethu babe mazibuka ngazo noma ngena kukuwe ukuthi uzongena umchaza
engokhona owayekhona okanye umchaza ungena kule ngxenye njengoba ubaba uShabanga ekade ehamba nayo la ekuzalweni kwakhe uMaria, ngoba bakhona abanye othola ukuthi ke bayamphakamisa uMaria ngokuthi kungazathi uMary wazala uNkulunkulu, of which that one is not like that, ukuthi uMary wazala uNkulunkulu, but uMary wazala umntwana, wazala umsindisi. Kodwa the anointed one comes after uMary ezale umntwana. uShabanga ukhuluma ngento yokuthi uma iBhayibheli liqala lithi ivesi asenze umuntu Yep. umfanekiso wesifuza, and then ensimini yase-Edeni kuyalahleka i-image kaNkulunkulu ithi ngokona, so kulahleka i-image. So uphinde uthi uShabanga, then kubiza ukuthi ke kulethwe uJesu ozobuyisa the image. So kunevesi lapha elithi ke uma ifika ingilosi kuMaria ithi wena wesifazane ufumene umusa, uzokhulelwa uzale umntwana Umqambe igama, igama liqanjwa ngumsebenzi. yabona kule nto yegama kunento engiyibheka khona yokuthi igama aliqanjwa, kodwa igama uzokhulela uMaria already igama seliqanjiwe yokuthi wena uzokhulela umntwana and uzomqamba igama lokuthi. So ayisaphumi kuwe leli gama. So ngamanye amagama lento kaJesu ayihleli nje vele kuMaria, ayisondelene nakancane, because yonke into iza kuMaria seyivele ihlelelwe yonke into. So kuyaziwa ukuthi vele uJesu uzele ukuzokwenzana. Wena uMaria wayenayo mhlawumbe amandla okushintsha whatever ukuthi uJesu abe yiyo ngendlela ayifuna ngayo, wakungeke sakwazi because uze vele uJesu eseplanweni. Then ke ngiqhubeka kancane kunala futhi esithola khona uJesu eseveza uNkulunkulu uma ezohamba, bembuza abafundi bakhe ukuthi sikhombise uyihlo. uJesu uthi awu madoda isikhathi esingaka sengihlale nani isikhathi eside kangaka uthi mina ngikubaba besathi ubaba ukimi. So ngamanye amagama lento vele uma sibuka uJesu sibuka ubaba. So uma ubaba uthi uJesu ke obonile mina umbonile ubaba. So lento nje ihlezi lapho mfethu ukuthi njengoba siphakamisa uJesu sibheka ubaba kuJesu. Kukhona ingcenyana babukele emakhaya, this is the new move of the Holy Spirit. Hlala nathi uzenza unethezeke, sikuchazela uhlobo lomuntu uJesu ayilona. Kukhona incwadi ethi uJesu igama lakhe is Emmanuel, ene uma lisho kanjalo uvela ukuthi ngokukhunyushwa igama elithi Emmanuel okungukuthi uNkulunkulu unathi. Uma sibuka ukuhamba kukaJesu ewumuntu ehamba phezulu komhlaba ethintwa njengoba yesho uJohane ukuthi ke sinilobela ngoba samthinta, kuvela nje divine nature ethi ke ungu-Emmanuel of which uNkulunkulu unathi, ene kuvela ukuthi ke kwayena kunala akathi khona angeke unishiye, but uJesu kuyenzeka ngefu akhushulwe kodwa athi kuze kube phakade ngiyawuhlala nani angeke unishiye. And ma esefikile ngale athi ke ngiyacela ubaba nithumele omunye umduduzi of which is the same kind, umoya oyingcwele. uJesu nomehleli ngakwesokunene sika baba but akashiyile, usakhona ukuthi uma sithi uhlele ngakwesokunene sika baba, uma sithi abantu abamamukele la, uma sisisho njalo bese sizofika kulento yokuthi ke inyama ayisizanga lutho, it is the spirit who gives life. Then uma simphakamisa sithi mamukele siphinde sithi uhleli ngakwesokunene, it is not the flesh enikeza ukuphila kodwa okunikeza ukuphila umoya ophilisayo. Namhlanje ke sizothi ke
uJesu siyamphakamisa njengalokhu iBhayibheli liveza ukuthi kumele ukuphakanyiswa, futhi engagcini ukuphakanyiswa yithi nawe ekhaya uma usumtholile futhi uyiqondile le ndaba, umelo ukuthi ke isibane esokhelwe kuwe ungasibeki ngaphansi kwetafula, kodwa usiphakamise ukuze sibonwe ngabantu bonke. Ithi lento uhlobo lomuntu ayilo ungu-Emmanuel, okungukuthi uNkulunkulu unathi. Uma nje sibambe uJesu sinayo indlela yokuthi ke sifinyelele ekuthenini sibe naye uNkulunkulu. Asiyiqhube sichaza uhlobo lomuntu uJesu ayilo. Angazi ukuthi ubani ongangena athini, kodwa ngoJesu owamamukelayo, ngiyazi ukuthi ekumamukeleni kwakho wamamukela enguJesu ukuhamba kwesikhathi kunalokho kokuthi kuthiwa uMoya oNgcwele ufundisana iqiniso akuthiwa uholelana kulo lonke. Manje ngifisa ukuthi ke iqiniso lonke alikapheleli ngesichaze ngakho vele, futhi ngeke uze kuphelele kulesi sikhathi esinakho manje, kodwa ukuqhubeka nesimchaze uhlobo lomuntu ayilo lo Jesu uphakeme uJesu phezu kwento zonke. Lithi iBhayibheli wazithoba elalela kwaze kwaba sekufeni, ngalokho uNkulunkulu wamnikeza igama elingaphezulu kwamagama onke, igama lakhe. Amen. Mhlawumbe Shandu angene la ngiyayijump protocol ngiyaxolisa. Into ngoKristu blended God with us. Ibaluleke kakhulu ukuthi singadluli nje kuyo nje light ya singayivezi sengazuthi uNkulunkulu nje blended God with us kusho ukuthi wehlile wasuke ebuNkulunkulini bakhe wazoba umuntu wakha phakathi kwethu. Uthi ke uJohn sabuka inkazimulo iyozele yedwa, so he then wakha phakathi kwethu. So then ethi God with us kusho ukuthi kwehle izulu leze emhlabeni lazohamba ngeenyawo, but ke ekwenzeni kaNkulunkulu izinto zakhe were confined within ispace ayekuso uJesu ngaleso sikhathi, and ukwenza ukuthi akhande umzimba ozokwazi ukwenza more than what he is doing. That's why ethi uma ngihamba nokwenza ukudlula lokho engikwenzayo, usuke ngasho in quality but usho in quantity. Okay, mhlawumbe ngoba siveza nature yakho, uthi uJohn ngelindanga mayemveza uthi behold the lamb that was slain before the foundation, you know. So no Paul mayisemveza lapha kweEphesians uthi uJesu wahlatshwa before the foundation of the world. So umveza eyimvu eyahlatshwa before the foundation of the world. Ngamanye amazwi before ezophuma lo ekubeni i-image kwase kukhona iplan already. So kahle hle into kaJesu ithi uNkulunkulu ayimangazanga into yokona komuntu. He was not caught by surprise because kwaba nento eyenziwa before the foundation of the world. And uma uchecka ke mayem present as the lamb, uzofanele ubuyele ku-Old Testament ucheck ukuthi ilamb kwakwenziwani ngayo. Kwakuthiwa uma uza nelamb uza nelamb engenasici, and ufike nayo uzoyisacrifice ukuze wona ithathe isici sakho, wena uthathe ukungabi nesici sayo, you know. Bese ke uJesu enze leyo uJohn enze lo mfaniso ukuthi uJesu is the lamb engenasici. Now a blameless lamb uma ngabe izofa kusho ukuthi konke lokho ekufelayo ifela lo oyilethile. Ngamanye amazwi akwazi ukufa imvana uphinde kufe nalo olethe imvana. So whoever presents imvana sono sakhe siya emvaneni, bese ubungcwele bemvana buye emntwini. Amen. That's why iBhayibheli lizothi ke wenziwa isono
ukuze thina senziwe the righteousness of God, because waba yimvana uza nje bese lithi ongasazange isono wenziwe isono. Wenziwa kanjani isono? Ngalesikhathi uJesu esiphambanweni wayicollector zonke izono ongayicabanga, nalezi esicabanga ukuthi zivela manje wayicollector esesiphambanweni. And when he was killed akabulalwanga uJesu but wabulawa eyisono. That's why vele iBhayibheli lithi wathi baba ngishiyelani na, kwasho ukuthi uNkulunkulu akakwazi ukuhlala esonweni because uJesu wayeseyisono. So uJesu vela eyisono ukuthi thina ke sibe the righteousness of God ezoza ukuze sibuyisane noNkulunkulu. Kwafanele yena angene endaweni yethu. Yabona into ehlala ishiya ukuthi wangena endaweni yethu, kushiya ukuthi ukungcola kwethu kwathathwa uye waba yikho. I want to emphasize lento yokuthi hayi ukuthi wathatha isono waba nesono, but waba yisono. Kwenziwa le nto eyenziwa laphana enyokeni ukuthi inyoka le yayibuko yaba inyoka. Hayi ukuthi kwakunenyoka kuyo, but yaba inyoka ukuze wonke umuntu ke oshawe inyoka, wonke umuntu onesono oshawa isono, athi mayebheka kuye athathe ubu-righteousness bayo bayimvana, imvana ithathe isono sayo. You know, so hayi ukuthi lento kaJesu yaye kwakuyinto nje isketch ukuthi ayesiphambanweni, kwakuyinto eyaprofethwa yenziwa in the Old Testament ukuthi makunesono na kunethuba nje la kuthiwa khona makukhanjiswa imvana bese vela uPaul ethi seliphelelwe ke isikhathi igazi lezimvu nelezimbuzi nakho konke lokho, because kukhona umuntu uNkulunkulu wanikela ngeNdodana yakhe. Ngoba uPaul uthi there is no forgiveness of sin without the shedding of the blood. Bese kuthi igazi lakhe ke linamandla umdlula lawa wezilwane, because la wangena kanye etempelini wasi and atone us kukho konke sasikwenza ngaleso sikhathi. So asikwazi ukuthi singamvezi uJesu as the lamb uma ngabe sizoveza the nature of uJesu. Those ngeke simchaze kungathatha isikhathi eside singathatha impilo yethu yonke ukuthi sizamchaza uJesu. La kuyincwadi yabasekolose besithathu kuvela ukuthi ke uma navuswa kanye noKristu funana okwaphezulu, njengoba umfowethu echaza kuvela into yokuthi uthi ukungcola waba isono, then the Christ nature isuke ingekho lapho. Kuthiwa ke uma kodwa unavuswa uvuswa sekuvuswa uKristu, then bese ithi incwadi ke funani okwaphezulu, bese kuvela ukuthi ke la sithe njengalokhu uMose ayiphakamisa inyoka ehlane, kanjalo neNdodana yomuntu imelwe ukuphakanyiswa. Funani okwaphezulu, imelwe ukuphakanyiswa. Uma sithi ke funani okwaphezulu, funani yena uKristu lapho lize lithi lapho efihlwe khona ehleze ngawe sokunene sikaNkulunkulu. Nakani okwaphezulu, ninganaki okwasemhlabeni, okuyilapho indaba yethu ebigxile khona namhlanje ukuthi ke siyamaphakamisa, simphakamisela ukuthi abantu emakhaya benganaki okwasemhlabeni kodwa babuke yena. Angithi uyayizwa indaba, babuke yena. And ma lithi nakani okwaphezulu, ninganaki okwasemhlabeni, uma wehla nayo lapha ya kunumber 11 lithi iBhayibheli akwenqala ku10 lithi ke nembethe omusha owenziwa musha abe nokwazi ngokomfanekiso walowo owamdalayo. Lapho kungekho mGreki, kungekho namJuda, kungekho ukusoka nokungasoki, owenziwe noma umskithe noma isigqila, okhululekileyo, kepha uKristu uyikho konke kubo bonke. Mhlawumbe kukhona kwabani lokho ukuthi kuthiwe hayi uJesu ungumJuda wakwaIsrayeli, nina kaningene la. Kuvela ukuthi ke kunakeni okwaphezulu, ninganaki okwasemhlabeni. Uthi ke
uJesu kubo bonke laba amaGreki namaZulu namaJuda uJesu lithi iBhayibheli uyikho konke kubo bonke. Kuthiwa ke kunakani okwaphezulu. Sizosho lokho namhlanje mhlambe angazi ukuthi singaqhubeka kancane nje sithi nje indawana nje silokhu sisho kubantu ukuthi impela ufanele ukuthi lokho kwalapha emhlabeni okuzinyoka okusilumayo mabangakunaki, mabanake lo Jesu esithi makaphakanyiswe. Noma isikhathi singasiphelela sisazobuya siqhubeke. Mhlambe ungaze ube worried ukuthi ufuna ukumchaza umqedwe uJesu. Ngeke sisimqede namhlanje, kodwa nje ngiyafisa ukuthi nje la ofinyelela khona uqhubeke ngendlela ongaqhubeka ngayo noma ngabe bani aphinda lokhu amveza uhlobo lomuntu akayilo, kodwa incwadi ithi nje la efihlwe khona uJesu asinake khona kwaphezulu. Mhlambe ngiyafisa ukuthi nababukele ekhaya sigijime masinyane siye kwaba seKorinte besibili chapter number 5. Ngifisa ukuthi sibuke kulento from verse number 17 I think echaza ukuthi kanjalo umuntu ekuKristu uyisidalwa esisha okwaqala kudlulile bheka sekuvele okusha. Now sinayo into yokuthi sibuke kulelo verse bese siyanela. Kanti ngiyafisa ukuthi nje ake siye ku verse number 16. iBhayibheli lithi kanjalo thina asisaya kwazi umuntu ngokwenyama nokuba besimazi uKristu ngokwenyama nokho manje asisamazi kanjalo. Okuchaza ukuthi uyabona njengoba sambula lo Kristu umfowethu uShabangu umveza eyilembu ezofela izono zethu and okuyiyona yona inhloso yokuthi uJesu eze kwakuukuthi azolungisa inkinga yesono. Now akezange uJesu ukuzokwenza ukuthi sibe namabhizinisi angcono sibe nemishado engcono but weza uJesu ukuzodila nento yesono and wadila nayo ekuvukeni kwakhe. iBhayibheli lithi ukube uJesu akavuswanga kwabafile ngabe namanje sisezonweni. Okuchaza ukuthi into yesono ayisekho kubantu. Engathi ngingamemezela nakulabo basekhaya abahlezi beyishaya bethi thina sikalungi ukuthi singaqualify ekuzeni entweni kaNkulunkulu because sisesezonweni. Usesezonweni ngokomqondo wakho but kahle into yesono seyalungiswa and uJesu uyena osayilungisa. Na ngifisa ukugcizelela kulento ukuthi iBhayibheli lithi ke ngakho umuntu okuKristu asisayokumazi ngokwenyama. iBhayibheli lithi ngisho uKristu imbala asisayokumazi esenyameni. But siyakumazi kuphi uKristu? Siyakumazi ekuvukeni kwakhe. Nkosi. Because lapho kunempiliso. Impilisi lapho ikhona ekuvukeni kwakhe. Bakhona abalinyazwa ekade kuthiwa amakhosi, bakhona ababeprezwa kakhulu kuthiwa amakhosi but inkinga esibhekene nayo ukuthi abavukanga. Now thina ngendlela esilandela ngayo uJesu asimlandeli ngenxa ukuthi waba umuntu ebantwini but sesadlula nakuleyo nto because sesabamba into ukuthi uKristu wavuswa kwabafile and njengoba avuswa kwabafile umfowethu kade igcizelela into ukuthi sahlala ngakwesokunene sikaNkulunkulu esibukela kuloyo ongahlulwanga yithuna. Uthi uPaul I think uLuke mayebhala incwadi yakuma Acts uthi kwakungena kwenzeka ukuthi ukufa abanjwe yikho. Okuchaza ukuthi kahle noma abantu bambulala uJesu but iplan kaNkulunkulu kwakuwukuthi uNkulunkulu avuse uJesu because uNkulunkulu ufuna simazi uJesu eyinkosi eyavuka kwabafile, eyinkosi eyathabatha the right authority kaNkulunkulu
so that zingabibikho izinto ezingasidefeata thina esimlandelayo. Sibukela kuye. Uma iBhayibheli lithi ukufa kwangena kwenzeka kumbambe, nathi kungenzeke kusibambe. Sathi ngamemezela kulabo abahleze ekhaya abagulayo ukuthi lokho kugulo kwesikhashana, but uJesu yena wavuka kwabafile and ngaye siphilisiwe. Ukuze kufika la khona uthi uma ukhuluma indaba ukuthi indaba iyadlula nakulokho kwesono, kuze ukuthi kukhona abantu abazibambayo ngokuthi thina akusifanele ukuya entweni kaNkuluNkulu ngenxa yokona kwethu. Kukhona umbhalo ozothi ke bonke bonile kodwa basilalelwe inkazimulo kaNkuluNkulu ukuze kuthi ngokuhlengwa uNkuluNkulu akubeke kuKristu kuyekelwe izono ezenziwe ngaphambili. Ngokuhlengwa uNkuluNkulu akubeke kuKristu, lo Kristu lo esesimkhohliwe enyameni kodwa simazi ekumoya. Uma simazi ekumoya kuvela ukuthi ke ekumazini kwethu ekumoya kuthiwa ke kanjalo ekumazini kumoya kanjalo uma umuntu ekuKristu, lo Kristu okumoya ekumazini kanjalo uma umuntu ekulo Kristu loyo konke okwaqala kuyedlula uyisidalwa esisha. Mhlambe awungene baba mazibuko mhlambe ukuchaza nje ukugcizelela sesivala ngendlela ongagcizelela ngayo kuleyo ndawana nje kaJesu aselapho khona sesimmeke khona la simlibala khona kwi-human nature yakhe simbeka nje la kuKristu engumoya. Kuthiwa ke uNkulunkulu wakubeka egazini lakhe ukuhlengwa. Bafowethu, amen. Nginenkinga yabantu abasaxolisa namhlanje kuJesu. Nginenkinga nje abantu abasaxolisa, abantu abasacela intethelelo. Hayi Nkosi. Kanti intethelelo into ekade yenziwa yadlula. Uke wathi uShabangu nezono esizenza manje uma uJesu esesiphambanweni masiphakamisa uJesu nje esesiphambanweni zaza kuye zonke, then thina sasibekelwa ile nkazimulo ekuJesu. Hayi Nkosi. So whoever ocabanga ukuthi unesono, whoever ocabanga ukuthi unesono, uthi uMagubane, baba uMagubane la eceleni kwami uthi lento enicabanga ukuthi emakhaya ninezono into enicabanga ngengqondo yenu, but into yesono dala yalunga kwasilwa nayo, into yesono indlulile. Whoever akekho umuntu esizothi right ukuza kuNkulunkulu, but wonke umuntu ukulungela ukuza kuNkulunkulu kuphela uma evuma, because lithi iBhayibheli uJesu uma esesiphambanweni, ngamanye amagama kunendatshana engifuna ukudlula kuyo la. Lithi iBhayibheli abantu bonke bangaba uNkulunkulu noma insindiso yonke yes abantu bonke bayaNkulunkulu but insindiso ingeyabakhethiweyo. So kanjani na? Because uJesu uma yeza lithi iBhayibheli uzela bonke abantu, kodwa kunalabo abavumayo ukuthi uJesu uyinkosi nomsindisi. Ngamanye amagama sekuyilabo ababanjwa insindiso, but wonke umuntu uJesu mayeza uzele uJesu kuzosindisa wonke umuntu, then bese kuba nalabo abavumayo ukuthi lo ngempela uyinkosi. So uma uhleze ekhaya usasenalento yokuthi nje wena uhleze esonweni noma ubanjwe isono and awukho ready ukuze enkonzweni noma ukuza kuNkulunkulu because wena unezono, wena uyibambezela ukuza kuNkulunkulu, wena futhi ufanelekile manje unezono uyimpela ufanelekile ngokuba uJesu uthanda ukuthi bonke abantu basindiswe. This is the new move of the Holy Spirit. Uma ngabe kungukuthi ufikelwa yinhle enhlizweni yakho ethi mvume uJesu, unelungelo lokuvela obala kuma comment, unelungelo lokuvela obala kuyipage lethu ku Facebook. You can search as new move of the Holy Spirit kanjalo na ku YouTube uyavela nje kuma comment uvume sizokwazi ukuthi sisondele eduzane kuleyo ndawana leyo sikwazisa ukuthi kulandelani emva kokuba umvumile, ngoba kuneqiniso elingaphezulu kweqiniso esikhuluma ngalo njengamanje okufanele ukuthi lambuleke empilweni yakho elize lizothi iBhayibheli yena ke ongayigodlanga indodana yakhe kodwa wanikela ngayo. Kungenzeka kanjani ke ukuthi angasiphi konke
kunye nayo konke kukuyo indodana. Lokhu wena ucabanga ukuthi uyakudinga, awudingi lokho esikhuluma ngakho. Nakho lokho ocabanga ukuthi uyakudinga kukuyo indodana. Kungenzeka kanjani ukuthi angasiphi kunye nayo indodana? Njengalokhu uMose ayiphakamisa inyoka yethusi ehlane, kanjalo nendodana yakhe uNkulunkulu imelwe ukuphakanyiswa. uJesu nange phakeme namhlanje. Bhekisa amehlo akho kuye, usindiswe. Bhekisa amehlo akho kuye, uthethelelwe izono. Baba Shabanga, mhlawumbe uma ikhona indlela yokuthi nje mhlawumbe sithi nje ngasekugcineni ungababizela abantu kuye lo Jesu esimphakamisayo namhlanje, sesivala nje sithi nje ngci sizodibana futhi ngelandela yasigcinile, noma isikhathi singasivalela ngaphandle. Inkosi yami Shantu sengiphuthuma nje nami mhlawumbe let's emphasize lapho makuthiwa umelwe ukuphakanyiswa. Si check ukuthi uMoses wanikwa instruction ethi uphakanyisiwe inyoka, tshela abantu bakwaIsrael ukuthi ababheke Nkosi inyoka. So noma ngabe yayiphakanyisiwe, uma ungayibhekanga mfowethu uzolunywa inyoka uzufele lapho. Fanele uzutshela ukuthi bhekisa amehlo. The instruction was ukubheka inyoka. Ngasho ukuthi inyoka lezi zilumayo zinyatheleni or zenzeni or yenzani, kwathiwa nje bhekana inyoka. Sisho na sine instruction ethi abantu ababheka uKristu. Noma ngabe zingakanani izono zenzane emhlabeni, but umuntu umebheke uKristu. Mhlawumbe nje sengizovala lapha iBhayibheli njengoba besithi uJesu is the lamb. Uma ubheka Old Testament khona isikhathi la khona uIsaac ake kwathiwa akayo beyo sacrifice ngayo, kuthiwa uAbraham akayo sacrifice ngendodana yakhe. Lithi iBhayibheli walalela uAbraham wazi wayofika entabeni la uNkulunkulu athi aka sacrifice khona. Maybe the question engayibuza ukuthi ubanithiwa uAbraham akalalelanga wathi angivele ngimnqumele khona la endlini lomntwana, wayezoyithola yini inqami boshiwe lapha? Because into kaNkulunkulu kakhulu isekuthenini uyamlalela yini kwi-instruction akunike yona. Ungaze ugcina ubulala ikusasa lakho ngenxa yokuthi awulalelanga instruction. So there is a lamb ebekiwe entabeni, kodwa uma ungalalelanga ungambulala umntana. Wayezombulala uIsaac man, ambulalele la athanda khona because akalalelanga uNkulunkulu, or uNkulunkulu uthi umbulala avela dube ambulale la ekhona. Kodwa ngenxa yokulalela instruction wathi mayefika wathola ukuthi akusamele abulale ikusasa lakhe, but there is a lamb ebekiwe lapha. So uJesu was that substitute nakithi ukuthi umke walalela uNkulunkulu wafika to a point la akubizele khona, akakwazi uNkulunkulu ukungalethi the substitute of the lamb okuJesu Kristu. And ezinye zezinto ziprofethwa nje ku-Old Testament. Lithi iBhayibheli abafowabo kaJoseph bake bamthatha uJoseph abahamba bawumfaka emgodini. Sebemfakile basebethi asibulaleni imvu ukuze izoba negazi. Sizothi masifike ekhaya sithi udliwe zilwane. Kanti baprofetha ukuthi sekafelwe lo, angamanye amagama ayikho into esazombamba ngoba sekunemvu nemvane efile on his behalf. Ngamanye amazwi umbukele ekhaya kunomuntu owafa on your behalf, kodwa kusele i-instruction yokuthi uyayikholwa na. Uyabona Shantu, mangathiwa mina ngikuthengela imoto ngiyibeka la ngaphandle, uma ungakholwa ukuthi ngiyakuthengela imoto ingaze iruse ingaphandle kodwa ikhona enekhiye zakhona zikhona, kodwa kucaca ukuthi uyakholwa yini ukuthi lo muntu unawo amandla okukuthengela imoto le engaphandle. So akusikho ukuthi uJesu akakwenzanga umsebenzi, inkinga ukuthi uyakholwa yini ukuthi wawenza. Mhlawumbe sengivala nje lapha ku-Corinthians, 1 Corinthians chapter 15 verse 56, verse 55 and 56. Angangibunga ngifundela ngesizulu because la kimi lithi ku-15, oh death, where is your victory? Oh death, where is your sting? 1 Corinthians chapter 15 verse 55. Into la kwakuthiwa the sting sokufa was isono. Manje ke maqondana nesono sesikhululekile. Then kufa luphi
udosi lwakho kufa kuphi ukunqoba kwakho na kubuzwa ukuthi kufa wawukhona and then waba nesting which is isona sakhandwa abantu manje uKristu sesifele leso sona luphi ke manje ke kufake manje luphi udosi it means kukhona ukufa kuyasizungeza inkinga manje udosi noma kungasiluma kanjani ukufa but udosi alisekho noma kungathiwa asiyashonela emakhaya but udosi alisekho amen asekho sesiphelele isikhathi Nkosi yami kodwa udosi alisekho amen makabongwe uNkulunkulu osinikeza ukunqoba ngoJesu Kristu hlangana nathi ngokulandelayo sizoqhubeka uma ngabe kungukuthi kukhona enhlizweni yakho impela ukumvuma nokumkholwa lo Jesu esimvezile ukuthi uyinkosi nomsindisi ungakufihli lokho sikhona sizoku-attenda kuma comment. This is the new move of the Holy Spirit. Until we meet again.